Kanti namhlanje ukhonjwe eThekwini umbukiso weNdebe yoMhlaba esanda kunqotshwa ama-Springboks koweNdebe yoMhlaba, lapho khona bebedlala phakathi kwe-New Zealand agcine iguqise khona ayithatha indebe okwehlandla lesine. Kanti-ke izobe ibukiswa namhlanje edolobheni leTheku ezindaweni ezahlukahlukene. Kuyenxuswa ukuthi izakhamuzi zeTheku nabaseduze basondele ngobuningi babo babe yingxenye yalo mviliyelo nombukiso weNdebe yoMhlaba.